Makhosi amakhulu, ngiyanamukela kuMakhosi Onke TV. Ngiyacela manje ngifuna ukuthola amanye amavidiyo ngalesikhathi siwaletha la ekhaya ni-subscribe ku-channel. Sokwazi ukuletha iy'nkulumo sibe nogqozu nathi ukuthi silethe iy'nkulumo la ekhaya. Ngibona nje kini nonke ingane zethongo konke la kufinyeka khona lo mlayezo nababukela amavidiyo abasemakhaya naba yonke indawo umhlaba phela mkhulu kaJehova. Nginibingelela nonke la nikhona ngithi ngumsa kaJehova uNkulunkulu nathi. Sibonga ukuthi sangena inyaka nomusha nomkhulu kumusha ukuthi nimbone manje. Ngabanye benu baqala mhlawumbe ngibona manje. Ngiyabonga ngane zethongo ukuthi uNkulunkulu nathi nama usigadile. Ngane zamathongo namhlanje ngizokhuluma ngesimo sefaith. Okay, ifaith isuka lapha eBhayibhelini uzokhuluma ngayo ngoba iBhayibheli ngiyalifunda. iBhayibheli kufanele sibambele kulona ngoba ilona ukwazi ukusisiza lesifule into zikamoya noma sesingasaboni kahle. Liyakwazi ukusifunda lisibone sathi izinto zikamoya. Ifaith ngane yethongo mawukhumula umubuyile eBhayibhelini, Jesus was speaking to his disciples. Mayehle lapha speaking to his disciples was having a conversation with them. He told them that if your faith is so-called in me, everything will be possible in you. You can say to a tree, move, be uprooted and be planted in the sea. You can say to the mountain, move from this side to this side. Nothing will be impossible to you. He says nothing will be impossible to you, not to him. He said to you, if you have faith like a seed of a mustard grain, a small faith like this, just a small faith like this, he says everything will be possible to you. To you. He means this is giving this to you. The faith, it belongs to you. It's yours. If you have it in your heart, nothing will be possible to you. You can say to the tree, be uprooted and be planted in the sea, and it will obey you. You can say to the mountain, move from this side and to be that side, and it will obey you. Nothing will be impossible to you. Everything you want will be possible to you. Because God is a possible God. He changed the impossible to be possible. But if you allow His will to get into your life, not your will, trust His promises. Trust Him. Your faith has to be secured in God. Put your faith in God. It doesn't matter. It doesn't have to be a big faith. No, just a faith like a seed of a mustard grain. A small faith like this. It touches the Spirit of Lord. It touches the heart of the Father. It touches Him. It touches God. Have a faith in Ganzamatongo. Have a faith to God. Your faith has to be secured in God. What is important to all of this? Where your faith is connected to. Your faith has to be secured in God. Take your faith in God. You'll see everything will be possible under you. You can say the tree has to move. This tree, it has to move and be uprooted and move to the sea. It will obey you. It will obey you. The Spirit of God says it. Jesus was speaking to his disciples. He was having a conversation with them, telling them about faith. It's vitally important. As ingane zamathongo, as ingane zaJehova, ukuthi sibe nefaith. Ifaith ibalulekile to this journey. We all have to gain this faith. Have faith. Read your Bible. Have faith. Let your faith be secured in God. Call ukuthi abantu abadala bakhona bafika ngamaphupho nangebonakaliso kodwa kunzima ukuthi sibakholwe ngoba si-understand into esiyibonayo. Noma kuthiwa bafika ogogo nomkhulu baziveza kuthina, abanye bavele ngamabhubesi, akulungi isiqondo ukwenzakalani, abanye babona inyoka emaphushweni, umuntu athi amadimoni akaqondi. uJesu mawukhumbula kahle wahamba ethuma Moses ethi hamba uye kuFaro uzofika ububele inyoka yami uvele njengophando lenyoka. Yavela inyoka ukureveza amandla akhe. Today mabe kuvela inyoka emaphushweni yakho, you call it amadimoni. It's okay, which means you don't have faith. If your faith is secured in God, everything will be possible to you. Everything will be possible to you. You can say anything, it will happen. But allow His promises. Allow His promises to get into your life. Trust Him. Trust the Spirit of God. Trust the ancestors. Trust them. Trust His promises. Believe in Him. Trust Him. He knows everything about your life. He created you. He knows everything about you. Even when you pray, He knows what you're going to start with. He knows what is in your heart. He knows everything. This is God. He's the creator of everything. The creator of earth and heaven. He's the creator. He's the master. He's our God. He's our Lord. Abantu abadala, okhokho bethu nomkhulu bethu, okhokho omkhulu bethu, basingamele basigadile.
ukuthi ukholo lifuna sithathe sibeke kubona, ukholo sibeke kuJehova, singangabazi ngoba vele uSathane into ayenzayo ukholo lethu ukuthi lisuke kuthina, kodwa ukholo lethu lihlale kuSathane. Singabazi, siqhaqhazele, sithuke noma sibone amaphupho sithuke ngoba sithembi. Kunzima nami kuyafika kumina mangithi ngiyemfuleni ngicama ukuthi ngobuye yini ngoba ngiyazi imoya lapha inzima. Mangithi ngiyento abangiyokhuleka angazi uma ngobuya yini ngoba ngibona imoya lapha inzima. But have faith. Ngihamba kunjalo. I go to the mountain, I go to the sea, I go to the river because I trust him, because I have faith. I do have faith. I have the faith of the Lord. Lord gives me faith every day. That is why when you pray, you mustn't forget to ask faith. Ask God, give me faith. I want to have faith. I want to have faith in you. I want to trust every promises that you give to me. Trust his promises. If you trust my promises, if you believe in me, if you trust me, if you allow my will to get into your life, everything. It didn't say some of the things. He said everything will be possible to you. If you need marriage, you'll get it. If you need money, you'll get it. You need a husband, you'll get it. You need a car, you'll get it. You need a property, you'll get it. You'll get it. He said everything will be possible to you. Don't allow the devil to get into your life. Don't allow the devil to finish you. Wake up nganethongo. Wake up nganethongo. Ngicela usukuma namhlanje kanza amathongo. Bengizontshela namhlanje. Umkhulu ubhene nengqinamba. Kodwa ngizosukuma ngezinqobe. Ngiyazi ngezinqobe. Manje ngezanqoba uJehova. Yes. Then ngiyavuma. Yes, ngiyavuma. Manje ngezanqoba uJehova. Nami ngizonqoba vele because I was created by him. Manje ngoba abantu abadala inkinga. Ababephila before time. It's okay. Let me die now. Nami ngcono ngifa kungcono. Mawukuthi uJesu wafa. Azange azavuke efela mina ngoba ngifela esiphambanweni, azange avuke. It's okay nama ngingavuki phela, nama ngibula manje ngcono ngingasavuka ngoba vele uJesu azange avuke. Ngakho uJesu wangilethe emhlabeni. Nganethongo la ukhona, wake up nganethongo. uJesu uhamba nawe, abantu abadala bahamba nawe noma bekuzonda emsebenzini. I know they hate you at your work. Umphathi wakho uyakuzonda, your manager hates you, he wants you fired, but put a smile on your face. Love your enemies. Love your mother, love your sister, love your brother, love your husband. Love them all. Love your enemies. Love them with your heart. Don't pretend them. Love them. God knows everything. He knows your heart. Forgive them. Have faith in God. Your faith has to be secured in God. If you allow that way, if you allow the will of God into your life, nothing will stop you. Everything will be possible to you. You can say anything to happen. It will obey you. Even the mountains, it will obey you. Everything that you do, it will go to you. Nothing will be against you. If you trust his promises, trust the Lord. Your faith has to be secured in God. Nganze Edlozi, nakana abantu abadala. Beka amaphupho afika kuwena. Beka ukuthi abadala bathini. Beka okhokho bathini. Bakhuluma nathi kodwa thina singabalaleli. Wake up nganze thongo. Wena usukhalile, ngithi namhlanje vuka. Wena usukhala inyembezi. Ubusuku nemini, namhlanje vuka, ngicela uvuka ntani ngane yethongo. Vuka namhlanje uzicoshe. Vuka uzicoshe utshela umakho ukuthi uyamthanda. Tshela ubhuti wakho ukuthi uyamthanda. Tshela izitha zakho ukuthi uyabathanda. Love them, love your enemies. Forgive them. I do not say all these things. uNkulunkulu oshoyo, forgive them. You can't hold grudges uyingane yakamoya. Forgive them. Purify your heart. Purify your heart. Pray every day. Pray every night. Noma kunzima nganethongo, wake up. Yes, umkhulu ukhulumile. Yes, ngikhulume ngithunya abantu abadala. Bangithume kuwena ukuthi nami othusa ushayekile, noma sebekujikelile, noma emsenzini uzoxoshwa. Kodwa ngithi sukuma nganethongo. Put a smile in your face and ubube suyasho, uziqhenye. Uthi kodwa uJehova uyangithanda. Uthi kodwa abantu abadala bangithanda. Noma bangakujikela, kodwa uthi bangithanda abantu abadala. Noma bangakujikela abantu bomhlaba. Because you, what ngitshela imfihlo, you are not of this world. You don't belong here. You don't belong in this world. The Bible said, deny you, because you are not of this world. I don't want to be in this world. I don't belong here. Yes, God, I don't understand. My Father, Lord God of heaven, I don't understand. I don't understand this life. But it's okay. If it's your will, let your will be done. I pray these prayers. Let your will be done. Not my will, God, but your will, my Father. I don't want my will to pass. I want your will to get into my life. Because I created by you. You made me. You putted me into these troubles, into this hardship. It's you who putted me. You the one who's supposed to take me out from this hardship. But I want to fight. Every day, every now and then,
I want to fight. Not a physical fight, but a spiritual fight. Ngane zethongo vukani, umkhulu uyanithanda. Vukani uziqoshe ngane thongo. Nomphupha amaphupha amabi, bekushaya ngechitho, bekubelethisa izilwane, bekuphephetha. Kodwa vuka uthi kodwa uJehova uyangithanda. Kodwa ngeke bamphephethe ubaba. Kodwa ngeke bamphephethe uJehova. Ubaba uzohlezi imile njalo. Uphela ubaba akazela kalali. Kodwa uhlezi ebheka ubusuku nemini. Ngingathanda nalo ngathi. Vuka ngane thongo. Wake up. Wake up and listen to my voice. This is not my voice, it's the voice of God. This is not my voice. It's a voice of abantu abadala. They are speaking to you. Bakhuluma nawe ngane thongo. From tonight, from today, vuka ngane thongo. Uthi kodwa umkhulu ushilo. Wathi angivuke. Ngovuka ke manje. Ngovela uNkulunkulu uletha abantu kuthina ezobezositshela ukuthi asenze kanjani. Nangu kwakhuluma uhlanya kumina. Ngase ngaqala ukukhula ngo12 ngoba ngangakwazi ukukhula ngo12. Kwasho umuntu wayehlanye ekhanda wathi khuleka ngo12. Kwathi umuntu akakhuluma kwangamuze ekhuluma. Ngakwenza lokho. Kwenza izinto ejulile kumina. Ngabona imfihlo. Umkhulu kumanje ubhene nengqinamba. Anginandaba ukuthi kumnyama. Kodwa you can hear my voice. This is not my voice. This is the voice of the Lord. This is the voice of my ancestors. They are speaking to you. Your ancestors, they love you. Don't make them fully you. Don't be a foolish man. Don't be a foolish woman. Wake up. Ngiyazi ngane zethongo ukuthi ninamandla ukuthi anafune nenze njani. Ngane zethongo bethi angizonibeka lo namhlanje ngumkhulu. Ngithi angizonibeka lo ngihamba nogogo bami nomkhulu bami. Kwangithi angibekele inkulumo namhlanje ukuthi ngicela sivukeni sihambe lo hambo. Ngiyacela ngane zamathongo. Umkhulu ukhona ukuthi bengisawukhuleka esimeni samanzi. Bengihamba indawo ejulile eningi. Ngoba benginibeka nani ngane zethongo. Nala bengingabazi ngiyababeka. Ngoba phela you mustn't be umuntu othanda ukuzikhulekela yena. Umuntu too selfish. Don't be selfish in prayer. Khulekela bonke abantu singaba Jehova. Ngiyabonga ngane zethongo. Ngicela ukuthi nisubscribe le channel in like if i-channel yasekhaya. It's not my channel yasekhaya. It's not my power. Amandla abantu abadala, amandla kaThixo. Ngiyabonga kakhulu ngane zamathongo. Ngizokhipha amanye amavideo la sekhaya ashisayo. Nizowathola ngowakhipha. Abalekile azonithinta. Kodwa ngithi nginibeke lapha namhlanje. Ngiyabonga ngane zamathongo. If you secure your faith in God, everything will be possible to you. If you put your faith in God, not a big faith, not too much favor, not too much faith, not too much faith, just a size of a mustard grain, a small faith like this, it will take you to the life, not to death, it will take you to the life. Which life? The life of God. God is the way of life. Ngiyabonga ngane zethongo. Ngixolisa uma ngenza iphutha nami buye ngikhulume ngingabe ngisazizwa ngoba ngiyingane. I'm just a human, I'm just a body, I'm just me. Kodwa akulungile ngane zethongo. Ngicela ukuthi nje niqhubeke nilalele iclass, ngizowakhipha ama-class la Nkosi yami. Ngiyawakhulu ngane zamathongo. uNkulunkulu abe nani. Ngiyanithanda kumkhulu, niyezwa ngane zami. Ngiyanithanda nonke la nikhona. Ngiyabonga ukuthi ningilalele ngoba phela ukulalelwa umuntu kuyisibusiso esiqhamuka kuJehova. Akuwona amandla ami ukuthi ningilalele, kodwa amandla kaThixo. Ngiyabonga ngane zethongo, ngiphelele lapho. Ngiyabonga. Amakhosi amakhulu.